kula album aphume last year ngiyakhumbula ukuthi number 3 number 1 umenzi number 2 kubo limit bese mina ngibo number 3 sesisho ukudayisa kwama-album angikhulumi ngegoshi angikhulumi ngeshepisa jezini ngikhuluma nge-album isikade umzila ngo-number 3 ukuthi ngibo number 3 sengihlala isikhathi esiningi kangaka endimeni kuyinto enkulu kumina lokho ngoba mhlawumbe kufanele ngabe sekufika isikhathi sokuphupha kodwa esikhaleni esikhundleni sokuphupha ungathi iqala phansi iyadonsa ingqondo. Aze ngithanda ukuhleka kodwa-ke angeke vele umuntu uzibekele kude kakhulu uma ubona ukuthi kunento ethize eyushintsho eyishift eyenzakalayo emculweni kaMaskandi. Kodwa kulama-album agcina ukuphuma mina ngifuna ukuqamba amanga, I don't want to lie, maningi mahle kuney'ngoma futhi ezimnandi kakhulu, amanye awadumanga kakhulu amnandi. NekaGatsheni be-right ayiwatholanga ama-views nama-streams afanele, ebeyi-grand. Mdumaza ibe-right kodwa amandla ayiwatholanga. Maningi ama-album ade emnandi last year, nenye futhi beney'ngoma ey'thize ey'lalelekayo kahle futhi abantu ade bey'thanda ezinye zey'ngoma ekaSminoff baningi. Bonke abantu bayazi ukuthi ekaMenzi i-album yenze kahle kakhulu online, bayithandile abantu lapha aphefoma khona, abantu bayayithokozela. Qhubeka leya nto leya ilokhu yenzeka kuqala unyaka. ULimit nala enamazi kuLimit nala hlezi-ke i-trend eyibambile, akukho oku-wrong okuningi akwenzayo ku-album yakhe, konke okuningi kuhlale kukuhle ku-right and bayamthanda strong. Mthandeni ithatha isikhathi i-album yakhe kodwa yabuya ngamandla, bagcina sebestika kusikade umzila abantu babona ukuthi yona ngoma yabo le, you understand? So kunabantu into okumele bengadideki, bengay'tsheli ukuthi uzophusha i-agenda noma kuye ngoqhakelana. Iqiniso kodwa kumele belivume belikhuluma. I-album all rounder enayo yonke into, engasistikhile kuthando kuphela, engasistikhile emsizweni kuphela, engasistikhile ey'ngomeni ey'bongo kuphela, enayo yonke into, i-gospel, ingoma zothando, zomnsizwa, yonke lento, ingoma semvalelweni lapho kuhlala khona iy'ntokazi ney'nsizwa kukuhle, yonke iy'ngoma ongayithola zicula lapho kunemicimbi khona, iyodwa album enalokho. Album kaKhuzani ayikho into okuyithola laphana, choose may'khethela. Ngisho esontweni ingoma yakhe kwenziwa ngayo iy'ngoma, iyathathwa iculo, kuphi iy'ngane emahholo, akukho lapho engekho khona. But ngoba abantu bafuna i-trend le abayifunayo, it's okay, it's not a problem. Ilapho abantu bafike bedideka khona ukuthi yena aninanga umenzi iy'ngoma zakhe zihamba kanje, yes, but ubani one-album all round enayo yonke into ongayithola? EkaKhuzani umfoka Mpongose. Mina ngi-understand ukuthi esikhathini samanje abantu bayawudlala umculo kaKhuzani kodwa abawudlala ngale ndlela abazodlala ngayo okwamenzi, okwaLimit, oSminoff, Mthandeni, oNhloso, obani. Abantu bafuna leya quickness, bafuna leya nto enetem ethize, njengoba ubona nje uMafikizolo nje ukuthi yonconyo naleyo dance le ekhona phana. It's what people want, abantu bafuna leyo nto leyo. But uma uba deep ulanto oduma kahle, abantu uyababona ukuthi basheshe bebhoreke, uthole ukuthi bayi-enjoy ingoma kodwa abantu sebefuna into enopiyano phakathi, okungesikhona-ke into-ke ewumaskandi-ke lokho. Lokho sekuwumculo wokugroove, abantu sebefuna umculo wokugroove, abasenandaba ne-message, abasenandaba nokuba deep, ukuthi ubuciko nokucikoza ukudlalisa ulimi kuhamba kanjani. Le-album ekaKhuzani uma uzoyilalela, ungeze uyilalela ngensonto, ungeze uyilalela ngokuthi uphuze injemane, uzokwazi lokho, uzokubona ukuthi yawaqoqoda onke ama-album kaKhuzani, iyawenza umlando.
lokho uyokubona ngelinye ilanga. Kujwayelekile-ke phela ukuthi umsebenzi kaKhuzani abantu bangawuvumi early, bawuvume kudala njengenja nogodo. Ama-album abaculi abaningi ambalwa akhumbulekayo, kodwa akaKhuzani abantu bawazi njengoba bezazi ukuthi le ngoma mayiqala kuthiwa yayikhumbula le ngoma. Indlela uKhuzani awu-structure ngakhona umsebenzi wakhe. Ingakho uKhuzani eyuhleli lo mculo awuyena, ingakho uKhuzani eyuhleli elide ey'ntweni ey'ningi, because umculo wakhe awuboli, awuphelelwa isikhathi, hlezi nanoma yinini kuba ngathi into ephume nini emalangeni or ey'nyangeni ezedlule. Ningafila ngathi nina abanye benu uKhuzani ayenzanga kahle, ayideserve ukuba kuma-SAMA. Lokho niyohamba hambe nikubone ubunzima nanokuthi i-album yayijule kanjani. Angeke thina oKhuzani sabadlela amandla abo, asingeke sikwenze lokho. Akunandawo ukuthi sinokukhuluma ngayo kakhulu noma kancane, angeke. Bese nithatha ingoma kwi-album bese nithi i-album yonke imele, no. Iy'ngoma yizo kwabanye abaculi ezimnandi, not i-album. Lokho angeke sikubalekele. So abantu kumele bekwazi lokho. Le nto has got nothing to do ukuthi wena usaphotha bani, uthanda bani or kanjani, kodwa kuyomele masiphuthe respect kwigama laKhuzani ngomsebenzi awenzile. Usebenzile mfowethu, usebenze kakhulu. Angeke ngiqambe amanga. Abantu bamenzela phansi ukuthi bangawudlala umsebenzi ngendlela okumele bawudlale ngayo, but abantu akuba forced ukuthi bedlale uKhuzani ngenkani. If abantu bafuna ukuyidlala lowo mculi loyo, bephushe lowo mculi ikukubona, kodwa you cannot take away i-talent nanokubhala kaKhuzani, ebhala umsebenzi omuhle kangaka. This is one of the great album akakhishwa uKhuzani ever. Yilapha kuma-top 3 kuma-album kaKhuzani angawo-best ake wawakhipha selokhu aqala ukucula. Yilokho nje umuntu ofuna ukuveza. Ngisakahle sodibana nokuzana.